ukuthi angikhulume kabi. Ndona wena uphunyulile bekufanele ufe wena. Kunengane ongayizali edlulile emhlabeni wayizala emshadweni. Singabuyisana phone manje ke sifonele lo mama ke sikhulume kahle. Kunomuntu okade ethuyiwe ngoDisemba ukuthi adlise lo mfona manje kodwa ubezodliswa umuntu wakubo kodwa asebenzisa umuntu omnganthize kodwa kunotshwala uyangizwa manje. Uthi lo muntu le ndoda befuna bayibophise ngale ngane uyangizwa? Athi mangabe seboshiwe namanje bese kuvela ubaba wengane egcinene sebemkhumula. Athi sizokhuleka namanje wahamba nomuntu waphinde wazohlangana nabantu bakubo. Kunomuntu omfowenu namanje ngabe ngiyamfuna inyoka. Akafike lapho ohlala khona namanje ngathi uyazulazula engathi uzokubona kanti kunento ayithunyiwe. Awuthi bhojo awuchaza okwazi. Uyeza Khehla. Akayithanga ibalake Oh
Ekumele sibakhulekise kahle lapha kehla. Labantu banenkinga endleleni. Uzadokotela. Abadalela ukuthi thina sithi siyaphuma bese bona beyangena bethi thina besinenkinga. Lapha nathi sesicishe sangafika. Wathi umuntu mangabe siqeda ukudedela inkosi esonto ngathi sake siphinde ke sithi ukubamba kancane lapha esicathulweni. Amen. Silalele ezulwini ukuthi kule namba namhlanje vele semoyeni bafana. Namba ukuthi uzolabhalanga kahle. Sizavala. Amen. Ushayethu lalela. La uthi lo muntu kimi le ndoda ngaphambi kokuba ingene echibini ngathi singake simthathe nangabe ezokwehla eyezansi aphathe imali engama-100 abe mabili esayogeza ezansi hayi emfuleni la esizobe sikhona empopho esayezansi kunento engifuna ayithenge ayisuse kunomuntu ophila phezu kwakhe. Muphi umama uzalayo? Uyazi kunengane ehlala phezu kwalomfo lo mfana manje angahamba ahlushwe isisu intende kanti namanje njengesimo somuntu ongagcina sefuna ukufela isimo sethu esingezansi sigcine singasasebenzi wathi umuntu namanje lo mfana angahamba khubazeke lithe izilokhuleka namanje masingathi silandela isimo sento ezinkulumo ukuba ukhona lo mama ngabe ngiyambuza kunengane eyachitheka kuyena ukuthi wayenzele noma nayenzelani leyo ngane leyo. Amen. Haleluya. Kunomntwana ohlala phezu kwale ndoda uhlala kabi ahlalelwa njengabethi uyangena sithi sizomfaka emanzini ngibona namanje lo mfowethu ngathi angaphinda lahleke kodwa bese qhamuka igazi emanzini. Lithe ezilokhuleka mangabe sithi siqala sithi siyakhuleka wathi umuntu ngabe sihamba sibiza umama simbuze ukuthi kanti lo mntwana kwakho wakabani ngoba wangesiwakho. Ngimtholile namandla ngimtholile namandla ngimtholile namandla Baba uNkulunkulu ngiyakhuleka Jehova ngiyakhuleka Mngcwele ngiyakhuleka Jehova ngiyakhuleka Simakade ngiyakhuleka uNkulunkulu ngiyakhuleka kusephakathi ngiyacela Jehova ngiyacela Nkosi yami ngiyacela Jehova siyacela
Siyamcelela Nkosi yaphakade akonanga. Bona abazali bakhe Nkosi yaphakade ngiyacela Mongcwele ngiyacela. Ngiyacela Nkosi yaZulu ngiyakhulekela. Way too short, way too good, that's way short, way too good, that's way not. Way too short, way too good, that's way short, way too good, that's way not. Way too good, that's way short, way too good, that's way short, way too good, that's way not. Yazi, uthi angikhulume kabi. Ndona wena uphunyulile bekufanele ufe wena. Kunengane ongayizali edlulile emhlabeni wayizala emshadweni. Singabuyisa le phone manje ke sifonele lo mama ke sikhulume kahle. Ukuthi lengane kunengane eqeda kuchitheka mani. Ay, way too short, way too quarters, way short, way too cover fly, too short, way too stage, way too bit tonight. Yebo madoda. Baba uhlambuluka. Awuphile kancane. Amen. Namhlanje ngizokhuluma kabi ningixolele bangcwele. Cela phi ngoba manje ngifune uphila phezulu kwale ndoda. Asifuni ukufela ingane emanzini. Ukhona umntwana owahamba umdala. Ulandela wesibili. Bese kuba khona ohambe. Khona ogcina manje ngifuna lo ogcinile. Okabani lo ogcinile? Ekuthiwa umntwana owahamba. No, nix. Yaphika bhoda. Yathi singamfonela lo mama manje simbuze le ngane yakwabani. Amen. Kodwa lo muntu uyakwazi wena. Ngimtholile namandla. Ngimtholile namandla. Ngimtholile namandla. Ngimtholile namandla. Yazi wena idlozi icishe laphinde lakukhipha noma lo mshado laphinde lakubhidliza lo mshado befuna ubhidlike kodwa kulonyaka uphelile angezwa khehla. Amen. Dike lathi silokhuleka lo mama bekufuna kaphinda kutshela amagama amabi noma kutshela amagama ukuthi ngcono sidivorce. Amen. Ngathi mina nisangijala lathi silokhuleka yazona namanje ukuba kuthi umuntu osebenzela kude bengizothi mina awufike ngosuku oluthile namanje ubuzothola indoda endlini. Amen. Ngimtholile namandla. Ngimtholile namandla. Ngimtholile namandla. Kunenkulumo engike nayibanga kodwa nayibanga efonini noma wayiziba noma kwakufanele kodwa le nkulumo enengxabano phakathi. Awuthi niksi manje ngibuye. Ikhona mkhulu. Kunendoda eyafona ukhona ngazi noma wezwa noma uzwanga. Waziba noma engabe kwenzakalani kodwa kunesimo senkulumo esingabambe efonini kodwa ayithinta ingxabano noma ayithinta umuntu wesilisa okwafona namanje. Amen mkhulu. Kwaba khona mkhulu. Wathula wathi hayi kona sangaboni ngeliso lodwa. Emva kwaloko ngabuyela phansi ngagibela ihlane mkhulu ngathi awuthi ngokukhuleka. Wona kwaba khona impela ukungashayisani ngomoya mkhulu. Yazi lo muntu wena uyakwazi wena lo wayefona. Likelathi silokhuleka kwafuna fona ulele wena usembhedeni aphinde akafona lo muntu ayithatha le fona ngathi ayicisha aphinde ayithatha aphinde abuye lo muntu aphinde afone lathi silokhuleka yangihlupha le nkulumo kodwa ngifuna ukuphila phezulu kwale ndoda. Amen mkhulu. Sengifuna ikhambi lokuphila. Amen. Yazi lo mfona manje bekufuna izinto ubuyile lo mntwana ohleli phezulu kwale ndoda. Lo mfo bekufuna namanje akaqhuma igazi ngamakhala ngale kwaloko kube ngathi uphambana ikhanda. Wathi umuntu namanje nizoke nivuke ebusuku nilele namanje nansi ingane yafa. Nansi ingane ifela singezansi ngathi mina wathi umuntu kunento egijima lapha eswini umoya walomntwana namanje ombethe le ndoda. Nini nenzile kule ngane nenzeleni? Mkhulu kulomntwana kakhulu nje kulama vikaphelile kule nyanga ephelile wakhala ngeqolo. Wakhala ngeqolo wathi umgogodla wakhe uya. Lithazi lokuphila njoba ngithi mina lo mntwana uzofela isingezansi sinqamuke lathi silokhuleka le ngane ihleli kabi lapha phezulu kwakhe ngoba namanje futhi ayisini igazi lakho bese manje eyaxabana naye namanje ngoba ibuya kabi besiyana bese ngathi yakhahlela lapha phezulu kwakhe. Amen. Kwenzakalani? Awuchaze nduna mhlambe khona uzochaza. Kwenzakalani emzimbeni kuwe? Kwenzakalani kuwe egazini? Inkinga ukuthi mase like ngumuntu lo ofundayo uthandazayo. yebo mkhulu. So mkhulu
umqolo like umqolo nje wami Yeah, ihlangothi yeah. engiba nenkinga nalo kakhulu igcine futhi bengathi isandla siyakhumuka nje. siyafa. Ekhehla kunefihlakalo efuna siyenze lapha nangabe sizoqala impuphumele singakafaki abantu efuna sidlule lapha phezulu kwalo mntwana ukuze izinto zikhona ukuthi ziphinde zihanye. Ungihluphile lo mntwana ngicathi nibonile mangabe ungena naye ukuthi bengambuyi ukuthi uhamba nawe ngoba manje kunalento ekade ixoxwa ngaye yaxoxwa kabi ukube kuthiwa mhlambe bengesiko mina lo mntwana bengeke engene emazini kodwa uzongena kodwa kunento efuna siyenze efuna sidlule phezulu kwakho ukuze akhona ukuthi naye aphile lapha ngoba lapha esiyakhona ngeke ngathi ukuthanda ukusinda kahle hle kulungile ngizodila naye ekseni ngizocela ukukhuleka sizokhona ukungena emoyeni ke sikhona ukuthi ke sikolophe kunabantu efuna sibakolophe lapha ngaphambi kokuba siye lapha. Uthi umoya ngizofuma hlase yazi ukuthi angishaye lentshebe ngishaye ngathi mina lentshebe ngizoyishayelana ngoba lentshebe nami ngeke ngayibona lathi sizokhuleka uyazi le mfo nguvuma wengane yakho yokuqala ukhona selokishini uthi umuntu lengane kade yakhe akusiya hayi la ngizwa futhi ngithini uthi lo muntu le ndoda befuna bayibophise ngalengane angizwa athi mangabe seboshiwe namanje bese kuvela ubaba wengane egcineni sebemkhumbulela sizokhuleka namanje wahamba nomuntu waphinde wazohlangana nabantu bakubo kunomuntu omfowenu namanje ngabe ngiyamfuna inyoka akafike lapho ohlala khona namanje ngathi uyazulazula engathi uzokubona kanti kunento ayithunyiwe awuthi bosho awuchaza okwazi uyeza khehla uyeza ngivakashela endlini afika thina wamgcina nini lo mama wengane amutheleko trophy kunejazi lengane elibekwa nobaba lona yangizwa kwamtshali hayi lokuthanda kunengane ebekwa phezulu kwanobaba ngathi asiyakhe yazi singathi masiye emazini namanje ngiphinde ngubambe ngikushaya ngize ngikushaya ematsheni ngathi mina wayi uzolimala lo bhuti lathi sizokhuleka kodwa kunento namanje ngabe ngithi mina lengane namanje ngisho singayikhothwa athi umuntu wakumtshela ukuthi ake siyothatha igazi namanje ubothi uzovuma yena abafuni khehla usuke washo lethi sizokhuleka kunenkinga zovela cela ukudishasha angafika abatshele ethi ngizoza bese ngayi uyangizwa
Kunophoyizeni ozowudla ngumuntu wesifazane kodwa ngathi bazalwa ndawonye noma basemndanini noma kodwa bazalwa ndawonye. Kunophoyizeni azowuthumela uyangizwa. Ebe njengomuntu engathi uyahlehla yena. Bese kuthunyelwa into engathi ingathwe njengophoyizeni njengento engathi kodwa ingathelwa into enazoyiphuza. Kuthiwe mhambiseleni nako. Ngathi mina nisothi umuntu kuhlalwa phansi ngaye kuyafungwa ngaye. Uyabona lo muntu nakufanele athole insindiso. Zifike shayisa izinto zifuna ukumvimba ukuthi angazi ngathi mina siyanaye lapha ngoba lento befuna imvimbe. Yabona befuna lethe uthungisa ujazi ungaphumi azafika ethi hayi mina sengithungisa indwangu sengiza ngendwangu kuphela ijazi lami sengizolanda libe ngathi mina iyabona phela lento ukuthi khona ukhanya okuyakhona simvimbe angayi lapha ngale kwalokho bezovela esuku lapha vela bhobo kangena endani yabo mama bese hlala phansi athi mina ngisayi kanti yini manje lethi sibonile leti ikolo shothi hayi ngiyavimba lento yakhanda emuva ekhaya sicela ukudishanje asigide kancane hlase sengizophuma. Amen. Amen, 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 amen. Yazi lo mfo ngabe ngibuyele emuva ngifuna umathandana wakhe esabona muphi lo muntu ayizona naye esabona lithi izilokhuleka kunento namanje abayifaka lo mfo namanje kodwa eyayikhuphuka njengento engathi wayeyidla lo mfo yakhuphuka njengentuthu lento ayizokhanda intando yakhuphuka lento njengentuthu ngoba yayithakwe lento ezilwane yakhuphuka lento ahlala emehlweni wasevaleka amehlo engasaboni lathi izilokhuleka yazi masiloku sithi siyajula kancane wathi umuntu akangifune isimo samathandana wakhe ngoba la ngithi ngiyakhuleka ukuthi umuntu hayi mani lo muntu ubebona hayi ukuthi ubengaboni ngani sizilokhuleka ngabe seyijulela kakhulu isimo sale nkulumo ngoba namanje yangihlupha lento lapha phezulu kwakhe yazi ngesisikhathi uzokana namanje engathi amehlo akhe afuna ukuvuleka kancane engathi uyabuka kodwa ubuka into ekude bese kuthi ngesisikhathi besivaleka nqenga sabona qobo ejaza ngibona namhlanje amehlo ama wabona qobo ngathi mina kanti kwenze njani athi umuntu yazi sisafuna hlasela nangabe sizothatha lento dasemanzini engathi singabuyiqupha kodwa kasibuyisa umlotha uyabona le ndoda engathi singake sihlikihle ngomlotha lapha sihlikihle ngomlotha kuyima sizoyifaka ephathama namanje bese sibuka ukuthi namanje le ndoda mangabe ifika ekhaya alikhona ucingo ozosilandela kuthi hayi lo muntu engazathi sekhona useyakhona ukuthi ahambe naye ayojika eshop. Wamfowethu ngiyaxolisa ngizosuka mina ngidlule kabi ngoba makhona ulande bonke kunento isikhathi sokudlula vele namhlanje kodwa uthi umoya ngabe ngifuna umuntu oyipedi angazi noma uyangizwa ngizwa kahle kube ngathi lo muntu akahamba yolanda isithombe salo mfowethu la sihambisa khona lesithombe lesi singanyelwe into errong lento yakho ukuthi lo mfowethu ufanele agcine mondle emenzela yonke into eleyo ayenzekanga lesithombe sagubezelwa ile nyoka amanteti lo muntu hayi ukuthi akaboni lo mfowethu wavuka ekuseni azaxwayiza athi yazi ngiyabona maye kwakujabulela lokho bese ukuthi siyahamba le sho njalo moya angazi sobuyisa umlotha sobuyisa umlotha hlala yazi manje ngizokushiya ngifuna ukuyoqala ngizokushiya uqhubeka uthi awufuna ukuhlikehle ubuso ya umuntu kimi ngabe siyamkhumula benjoba ifike emhlabeni nayo simhlikihla umzimba wonke lo mfowethu uzophila yazi le ndoda umzimba wonke ngomlotha simhuqe nje simhuqa bempo yashintsha lento hlasa yazi bathi le ndoda nangabe sifike eGoli ufuna sithole umfulo omncane uyangizwa manje ngoba bayambamba sithole lo muthi lona esingawubiza abathi udlozilibi agqoke impahla endala lo mfo simgqoze impahla endala mtshali ngifuna ukuya kule number la athathe lo muthi lona abathi udlozilibi siwukhande bese siwele nawo noma bewele nawo umfula bamwele bembeke ngale ngaphesha bese bemgezela ngale phesha komfula bese khumula lezi impahla ngizwa ageze egqokile uyangizwa akhumule lezi impahla afika ashiye lapha bese eyawela afika agqoke kabusha athathe ezinye angabheke emuva ayishiye lapho athi umuntu ikhona into ezakwenzeka le ndoda izawuphila kodwa manje ukuthi ngoba ngazi ukuthi mina uxoki nibiza ngani kunomuntu othe kanje kulo mfowethu odayise ngaye kule ntombazana yakuzwa washo yena kunomuntu onje yabo ngeke aphile kodwa le ntombi le naye kanje ekhaya manje ngeke aphile ngoba lo muntu lo bafona kodwa ngoba unjani lo
Ngalesi sikhathi maye ngathi hayi sike sambona ngathi ubangconyanyana bese hamba eyophindezela. Kodwa uthi umoya kimi. Yabo masingayakha kulo mfowethu. Hey man khona dethi into esingangena endlini. Sifike sivukulula umbhede, sidabule nemiqamelo. Iyovela phakathi emqameleni sithi nayi lento ebamba impilo yalo mfowethu. Ibambe ingqi. Uyabona lo mfowethu manje le ndoda izobona lena. Maye ngene ekhaya kube ngathi ukhonkeka kakhulu dethi. Maye phumele ngaphandle kube ngathi umuntu oyahamba. Wangena ekhaya kube ngathi inkinga siyambamba le. Uyazilalela hlasi iyaphinda yashintsha lento ngami. Yathi lento namanje uyazi lo mfolo. Kunento yabonakala lapha. Kwakusha abazali bakhe lo mfana manje le ntombazane elabazali ngoba lo wayesebona namanje noma wayeseqonyiwe naye. Uyithi izilokhuleka namanje asethi angimlaye namanje. Yabona nawe ndoda awusujola manje yashintsha ijikela wena lento. Le ndoda ayisijola ngizwa kanti ijona isathandana nalomuntu manje. Wasethi lona senyamlaya. Awuthi ngimfake lento namanje. Kodwa ngenanga lo muntu wakuwo wayengekho usathandile. Cela ukumdishasha. Kunomuntu onyakazisa ePitori kodwa unyakaza kabi unyakaza ngomuntu omndeni wakho. Yazona bazokubiza kuthiwa kuzokwenza inhlambuluko kunenhlambuluko engihluphayo. Ebekufanele niyenze wathi umuntu kunabantu abazofunela bethi kunenhlambuluko. Wazini ngenhlambuluko awuthi ibhotsho. Ikhona Bazombiza zokwenza inhlambuluko uthi umuntu angayi lo muntu ekhaya kuzokwenza lenhlambuluko. Kunento namanje ezofika yenzeke phezulu lo mfo bazothi nabehamba. Aphinde namanje nangabe ngaphambana ngalo mfo uzowa aqhuma igazi ngamakhala. Kuthiwe nangubaba kodwa le nkulumo kuzothiwa sambe siye ekhaya elikhulu yakuzona. Kodwa sambe siyibambele ekhaya elikhulu emithini sixolisane namanje sikhipha imali esihlaleni phansi somndeni isizwane kanti namanje kuzoshawa wena. Uxolisa kanjani? Lithi izilokhuleka lo mfo bamshaya ngabantwana manje. Ngoba induku sithe iyagadla phezu kwakhe kwabonakala ukuthi ayigadle kwathi asisha abantwana. Ngibona namanje ngathi bangathina abantu balala ebusuku kube nento abayibona ngathi bangavuka befuna ukubaleka lathi sizokhuleka no manje akasibambele umuntu asikhithele le ndoda kancane isePitori. Bazombiza bazongabe embize khona ePitori. Alime kancane sihlangana besekhaya nahlangana nabo labantu bomndeni. Sahlangana nalabo abakhona bathi ngo-Good Friday. Le ndoda ingayo ekhaya. Le ndoda izadlula emhlabeni bazayibulala le. Ngike ngathi namhlanje sawugida kahle. Umfowabo ngazi umfweni. Uzokubulala lo mfweni. Uyakubulala. Uthwele lo. Ya, uthwele lo. Ayi, lona uthwele ungayi. Njengoba kufunakala. Yazi kodwa moya. Uthiwa silinge lo mdala. Ubhizi. Ungcono ngogudi sihlangene. Mawufika izobe silandiwe le tiko lo. Lokho unqunywayo lona. Unqunywa kabi. Kunenyoka enishayile yokugcina nenze njani yokugcina ebulawe ekhaya? Ngathi bayilahla la. Hayi igama lakho. Amen igama lakho. Yazi ngengathi uma uzokhuluma kabuhlungu namhla kodwa ngihlushwa isikhathi yazi. Hayi. Kuthi ngikupotozele. Yazi. Yehlasi. Yazi ukuthi wakwethu kodwa kuthi angimdlulele. Ngicela umdedela wena. Lo. Kama lokho kodwa iwumuthi. Ukuthi namanje lo muntu befuna azame ukuthi athole enye yemoto zakho zokusebenza. Aphinde afake lento namanje ngoba kunento entsha ayiphethe. Ethi namanje ufuna ukubona ukuthi njengoba kwahamba mina namanje lo muntu ubezokuyisa kahle wayezokuyisa impela kodwa namanje nesimo semoto namanje yayizolahleka le truck nakhehla igcine namanje kodwa engathi iyalahleka uthi ujayilandela kuthiwa le truck ibonakala yeqile kodwa namanje kodwa noma ungayifaka i-truck kodwa ayisaveli kahle lathi izilokhuleka waza kahle ixosha le ndoda ngoba uthe lo muntu namanje le ndoda ibizogcina ikhanda into luzunga kancane lapha emva kwakhe kancane lapha emva kwakhe kanje namanje idlozi lisebenzile ukuthi usheshe namanje umuzwe lo muntu wawusoleni umxosha
izinto bengizithole etragini. Yazi lo muntu ubekhanda ngathi okwakhe manje. Yeah. yazi lo muntu unento engumuthi ekade kufanele ufake ethi ngoba hamba mina ngcona yiwe. Ukube bezingathakathiwe lezi inqola namanje ngabe khulu ukuthi namanje into zakho zime zonke ngqi. Ngoba namanje usakhala. Kodwa ngibona uzohamba emhlabeni. Yazi lo muntu uzogula kancane bese yakubiza ekubuza. Uyaholelana yini noma abantu baholelwa ngapha kubelungu? Khona imali yomsebenzi ehlala kuyo noma imali yomsebenzi ihlala ebhenki umuntu. Kunemali lokuthi Aleke ekhala ngayo. yazi lo muntu imali zami. Engathi uthi lokuthi imali zami uxosha nemali zami. Nemali zami. Manje engathi lo mfowethu ngake wavula amehlo ngoba lo muntu akaphumuli uyena kodwa lo bhuti musu ukuthi umuntu mayekusebenzela lokuthi sokufana nomfowethu. Yazi Ey'ntweni zakini. Mina nje yabona nje ey'ntweni zasekhaya akuna driving long. Hayi sengisebenzela isikhathi eside sefana na phuma nje ey'ntweni zami. Uma usubheda hamba. Ngefuthi sawugida kancane lapha emanzini. Yabona nangabe siqeda lapha emanzini. Ngifuna sibuyeni isikhuleke. Ngifuna ukumtshela le ndoda izoshona nini. Ngifuna umtshela ilanga azoshona ngalo alalele ukuthi akahambanga ngalelo langa. Uzohamba emhlabeni lo kodwa nangabe ezohamba uzothi ngicela ningibizele ubani. Futhi kodwa lo mfowethu ngicela ngidilizele lo obejwayelele lo muntu ukuze izophela yonke. Cela ukudisharge futhi. Yamdilize naye. Usebuyile. Nduna. Nale ndoda isibuyile nomama. Mama. Ngicela ukudlula kancane sengabe sengilinde wena bese ngiyahamba nje. Lalela. Lo baba lo. Ngifuna bamnqume fangaba akasekho na fangaba uzilile wena. Njengoba namanje masiqala sikhuleka simlanda lapha. Ngibona wena njengomuntu ongabe uyazila umbathi into ezila. Kodwa lo muntu namanje ayitholakala ngishazo ukuthi bamdlise lo muntu. Kunomuntu okade ethunyiwe ngoDisemba ukuthi adlise lo mfo namanje kodwa ubezodlisa umuntu wakubo. Kodwa asebenzisa umuntu omnganithize kodwa kunotshwala uyangizwa manje befuna kuvula utshwala kubekwe ngazathi kuyaphuza endlini. Ngibona ngazathi sihleli kodwa siyaphuza bese bemthuma ngazathi bangamthuma into efana neglasi ethi usilandele ukuthi bese kuthela lento namanje lo mfo namanje bese yagula kodwa waseshaya uvalo lo muntu eseyiphethe lento ewuphozini lapha lithi izilokhuleka kunodaba olibamba inkomo phezulu lo mfo oliphethe abantu kabi namanje lathi izilokhuleka kunesimo sento namanje engiyibona kodwa namanje imali kwakufunile nje phezulu lo mfo namanje makuthengisa into ezinkomo ezinye zadliwe namanje akangazazi ukuthi zashonaphi awuthi ibhojo khehla okwaziyo. Kunjalo ba. Kunjalo iqiniso ngoba hayi kahle bemelwazi enginazo zi51 nangaphezulu. Mara ngibona nje ezimbalwa 7. Yebhuti nawuthi zu50 wena unankomo basho njalo uthi zu51 35 51. no bathi wena unankomo wena unankomo bathi labantu ezabo lezi inkomo bathi lo muntu akanalutho lapha befanele zidayise wena uzogcina namanje nawuthi afika bakhombe ezacini Shona wena nje uclever nje usondelele amafalo. Ngitshela iqiniso lo baze akusizi ngoba uloko eqhoma ngalezi zinto imfuyo lemfuyo ayiphiwe bese befaka abantu abadala bengazathi wena uncike nje lo awumthandi uthanda lezi zinto. Lo mfowethu khona lezi zinto ezisetshenziswayo yabona lezi eyibhenywayo. Lo mfowethu wacishe wabhemisa into engekho right. Befuna bembulale lo kodwa bese kukhona abantu bese bebiziwe ngoDisemba babizwa ukuthi babe khona ekhaya khona kuzoshaya ididisa kuthiwa hayi sisolubani kanti namanje ethi mayihamba lo namanje bese kuthiwa hayi mina engiphethe lapha imina umthinta la yabona lento enyuka la awudliswanga umntana abantu ungamsukeli yilento yamaphupho lo mfowethu beloko ephupho nje ehla kulandelana azathi yaze ngathi ngingagapha ekuseni umbuzo uthi udleni wena uthi awuphuzanga kakhulu angithi bebemkhafula ngalento abenelukuluku ingakho njalo mayedakiwe afike kuwe ngathi uyakudlofa engathi njalo uyakudlofa lenti ukhandwa kini amkhanda lo mfo lalela uthele umuntu iyashintsha lento phezwa le ndoda uthi lo muntu kimi lo manje uyazi lo muntu kunabantu lapha ekhaya kubo abazomjikela bethi uthatha amadlozi lo usishiya la ekhaya singena lutho uyasiphendulela izinto namanje thina zingasihambeli kodwa kenzanga lo kunophoyisa lo mfowenu lo oyiphoyisa usasebenza ngoba ngibona umsebenzi uphele
Ngibona umsebenzi uphela phezu kwakhe izinto azihambi kahle. Lithi izilokhuleka namanje lo mfo uzoboshwa kunobugebengu ababenzayo lapha emaphoyiseni. Kunobugebengu lo mfo uzoboshwa lo. Awuthi niksi mina ngiphinde ngidulele le ndaba ke ngidibhe kancane. Hayi ziningi vele into abakhuluma ngazo abantu abangumakhazini wethu. Nibangeni ngoDisemba naye. Bebefuna ukumshaya phela lo ngoDisemba. Befuna abuyele emuva esenengozi ethi asimshayeli. Simshaya kwachitheka igazi. Uyangezwa khehla? Ngizwa. Ya. Disemba. Nibangene. Nibangene mina ngoba uthi ngihleli nje mina ngibhizi ngenzela umntwana imbeleko ngapha. Mangibuya udakiwe utshela mina ukuthi uthi lo moya uthi lo muntu kimi uyazi lo mfo uzokafonele umfazi wale ndoda. Uyangizwa manje bese iguqula thina ngabe uthola ukuthi thina ngabe kufika wena namanje bese aphinde evala ifoni. Uyangizwa manje kanti kunento namanje ethunyelwe njengento esichithe ngathi lo ngabamba le foni ethi mayibamba namanje bese kuyaqala kuvukisa umsento engxabano lapha phambi kwena engathi angathi mayibona ifoni yakhe bese kayi-answer avela ayiyeke namanje noma inikeze wena nengayinikeza wena uzoyidropa ngeke asaqhubeka nenkulumo. uyenzile lento malanga. Kunenkulumo yefoni manje engihluphayo efuna ithunyelwe kumakoti wakhe namanje kodwa ihamba kabi ngesimo sento eyiselfoni lathi izilokhuleka ingihlupha kabi lento njengesimo sento engathi singake sithi thina yazi umfowenu uyisigebengu namanje uke wazama ukunihlukanisa uthi niksi manje. Akunjani. Igama la mana wethu sesi ngisacela ungibuze wena uyamtrusta lo kakhulu futhi uyamthemba lo mkami. Sacela yonke into eyinkulumo ngoba kukhandwa abantu kuthiwa lo ukuthi fanele kufike emadlebeni abani wakho. Ngicela ningathathi lutho lento yenziwa ikhandwe emuva le. Hey bayikhanda nje bese ungisiza kanje wemfowethu angibuzele lo mfowethu ubani lo mkhulu kubo owayebuye engathi naye ufuna ukulandela lo mkhakho ohambayo. Lo mfowethu fanele ngabe akaligundi ikhani ngabe uyaliyeka abe ngathi uba nomyeko ngoba njengoba engafuni ukuyiyeka lento inwele zakhe mfethu zizophela phezulu la kube ngathi uqala impandla la phezulu uthi umoya kunomkhulu othi ngikupha konke okuyimfuyo kodwa wena unginaka. Ya khuluma mfowethu. Angimazi lo mkhulu. Khuluma sisi. Angimazi ukuthi umuntu Kodwa ukunika konke ngiyanginika mara angimazi. Awumbuze ngenkomo uyakhuluma ngenkomo zavelaphi zavela kubani? Inkomo mina ngiqale Owakunikeza inkomo. Ngiqale ngihamba nomalume ngihamba ngina 21 ngathenga inkomo ngathenga 4 manje zakhula. Ubani wakuphi inkomo? Wethi yazi ukuthi uba umuntu inkomo ukhulu wakhe lo. Wase sayidini la khabo kwamawa wakhe. Lokhulu lo uze wathi kungcono ngoba lelikhaya lami liphelile. Wena uzongakhela lelikhaya ngoba vela abakufuni umzimkhulu. Abakufuni kuleli ekhaya fanele ungakhele lelikhaya. Lezi inkomo ziza ngobani? Umzimkhulu. Manje njengoba kunika le nkomo wena hamba uyothola isayidi engeke edrobheni esemakhaya khona uzokwakha lezi zinto zesizulu ukwazi ukuthi yazi bese kwesisa ulindele. Yazi kodwa ulindele la hayi kusho ukuthi uyombhekela wena lo mfowethu sisi. Yazi lo muntu uyombhekela wena. Yazi lo muntu angasikhatha nenuno lapha emazini dishashi. Lo muntu angasikhatha nenuno lapha emazini. Ngathi singake sithi nasifika lapha emazini ke siphinde singamnikelisi ngemali eyi1 noma ngemali simkhiphise ama100 abe u7. Yabona. Hawu Nkosi. Uthe lo muntu asibuyele la egane khona. Lo muntu kwangafanele agane lapha. Agana ngakhona ngoba namanje mangithi ngilandela inkulumo kunesimo sento esiphiwe phezulu lo muntu kodwa kunabanye kade besifuna futhi lesi siphiwe bethi ngathi hayi namanje lento yakho namanje wena uzosigangela noma wena namanje kodwa angeke u1 no2 no3 aphinda lunga wena usaphethe lento lithi silokhuleka isimo sento ngamandla nowaphethe khona babengawavumi babethi namanje yekela lento ayikho namanje uyangizwa kahle ayinguzo kanti awuhlikile khona awuphefumule. Bathe lalela ye mama uyabona leli sonto lelithi ubani usonto kulelo sonto kini kodwa umoya wena ngabe sikunikezela induku le yethusi lethusi bese siletha abantwana abancane labuya
siphinde silethe nalabantu ekuthiwa abazali. Sithi bakhona. Kodwa lento ngiyibone mina ikhiwe emuva. Kinkwa ngathi ikhiwa kancane. Yini nibanga amandla? Nasi isikhathi. Ngoba yabona njengoba la kanjumani. Nangu unamandla. Lamandla asuka kumkhulu wala ekhaya umdala. Nibaba banamandla. Yini kini ningakwazi ukuthobelana ukuthi wena unamandla? Yini ningakwazi nje ukuyithoba ngoba kukhona umuntu wakini lokho nako wayingangenanga mina. Lo muntu lona uyazi masomfaka ngathi izulu lingafuna ukushintsha. Lifuna ukushintsha ngathi mina lo muntu ukoleta kakhulu amanzi lo muntu. Kakhulu uyabona manje masiyalapha ngathi singake simbambe. Ethi hayi mina mkhulu sengi-right angisabuyeli ngithi mina phinde ubuyele. Khona la kusasele khona uphinde ubuyele. Kodwa namanje ikhona into engathi lo gogo nangabe ngima lapha engathi ngabe uyahlasa isembathe lapha enyaweni ithi ukusonga kancane bese simbheka kancane emehlweni ukuthi uyezwa ukuthi simephezulu kwani amanje ngathola noma yilapha elinje alifase ngapha ngaphansi uzosikhandela ingozi lo gogo lo akunento angiyibona isongela phansi ngathi ngamaphezulu wangithi ethi nangabe ngithi ngiyamfaka phansi ngizunyakaza ithi ngathi mina uNkulunkulu yini le yenzakalile lento lasiyena manje sike sasiyamthinta omunye ngayithi isinyakaza lento isinyakaza ngamawala ngaze ngashelela ngase ngiphinde ngibuyela khona kancane ngama yayisithula namanje izotha ngase ngimkhipha ngase ngibuyisa abanye yasithula lento yazotha yalinda izokwenzeka lento lapha dishaje kodwa bengicela manje angathi noma ngathola ilabhe elibomvu alifile
Jehovah Shai, Jehovah Nis, Jehovah Elohim. Hey, watch out, watch out. I said, let it pass. Finish it, let it pass. That's a super pass. That's a